Nonke emakhaya ngiyanibingelela, nonke emaqhawe nomhlaba wonke ey'ndaweni zonke. Umprofethi-ke njengoba kade nazi usekhaya-ke namhlanje ekhaya likababa leli. uNkulunkulu angipha amandla ney'dalwa zakithi ukuthi ngibakhele. Akuwona owami-ke lo muzi, okababa. Owami-ke kwakhiwa zingane zami. Ngisekhaya kunomakhelwane abazongihalalisela phela bezongibongela. Khona-ke nomzala, khona nomfowethu obengekho emcimbini ngenxa yemisebenzi ayenzayo. Ngiyabonga kakhulu, ngizodedela umakhelwane owubaba endaweni okhona ngapha. Baba. Ake ngibonge nje, ngidlulise ukubonga sesingenile emzini wamakhehla akwaXaba namathonga khona ngokwemukeleka ngey'ndawo zonkana. Sibonga nje kakhulu ngoba nathi sisukele ekhaya singaba kwaMaSuthu size lapha ekhaya kwababa uXaba. Udokotela omkhulu ngoba de yothweswa iziqu zakhe, angazi ngizoyichaza ngithi iziqu ey'ngakane zingapheli konke lezi. Sibonge umhla ka-24 lapho bekuyothweswa khona iziqu ubaba umprofethi udokotela omkhulu uXaba. Siyabonga kubaba akwenzile amagumbi amane omhlaba. Sibonga ukuthi izinto zakhe engathi zingaqhubeka siye phezulu, ukunokuthi ishone phansi ayishone phezulu. Sibonge sehlele ngezansi. Siyabonga kakhulu. Nawe mfowethu akithi. Ngibingelele kakhulu. Ngithanda ukubongela udokotela uXaba, umfowethu-ke kimi, ubhuti omdala. Ngibongela kakhulu emcimbini wakhe, enqabeni ukuthi bamphathe kahle waze wafika kulesi sigaba lesakuso manje. Ngibongela nasenqabeni aphila nabo, enqabeni asonta nabo ukuthi kuze kufike lesi sikhathi lapha bemhlonipha khona, bemhloniphe namanje. Bagcina sebemphatha kahle futhi waze wafika nasekhaya nakhu khona. Ziyambona ney'dalwa zakhona lapha kwaXaba ekhaya. Sibonga kakhulu, kakhulukazi enqabeni emphakamise njalo aye phambili. Nonkosi. Shwabada. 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 Nonkosi. Wena owashwabadela inkomo ney'mpondo zayo. Siyabonga. Mthiyane. Mthiyane. Siyabonga. Siyabonga.